said the white out, the loop out, the lock bamboo, said about that boogie the boo. Yaphiwe mfethu yazi urazo mfethu ihlezi ngifukuzisa mfethu ngihlalele kamnandi endlini mfethu ethi vele ngiyowasha amawendi mfethu ngiyaliceke mfethu angiwashise nengubo zakhe ngaba ngahambe mfethu yazi ngathi ungahlezi ukhona bra mfethu mfukuzise naye mfethu urazo mfethu hey mfethu yakusheshe urazo ukhomite ngaphi manje urazo Awantiyajwayela lo yazi uthi inhle kuzini Shavele ngimashe ngelapha ekhaya ngibuye nesibhamu sethana mfethu yazi ajwayele loshana nini la ngenzela le kwinto elilodwa yazi aphiwe mfethu angazi umsebenzi othuka isikhathi esisodwa lo hala Zozita uzuthuka isikhathi esisodwa hala yawasha hala yawasha fast irazo Mshana manje mshana ngengikwazi ukuthi ngikwenze kokubili mshana manje nginesanyela kusanda singala mshana isanyela yazi sakhala ngomncane wena kusamele washo ingubo yami yokulala lapha ya manje Hlaka Nanhlola Hey ulala mina kanje abanye abafana abashona phansi phezulu la ngaphandle Izitsha lezi engalo ucathi igezuba zigaza zona nje obulele la Cha Hey wena usukume manje ushaya ngathi yonke zitsha ngayo Habe Ulele mina kanje